lona kumamde ngicela bonkoma ikhwama izolandela zizolandela bangene endlini kade belindiwe alokho angithi bazuthi ngumshumayeli babuye bangizwe nasemsakazweni bathuka baze kwaphela ukuthuka mina ngumuntu bazalwane angisi angel eyehle phezulu ngumuntu manje ke wagaina ke sis 10 kg in 2 weeks time wachibuka wathi ngani wathi yehlisa makunje ngo 2 weeks wathi yehlisa asengehlisa ke kancane kodwa ayingathi ngeke angifuthi kubeka amabhodi etafuleni mayizehlisela uzozehlisela yena ngoba ngeke ngimemezele uJesu ngilambisa indoda icala ukulambisa indoda uyihubhe ngelies uyifakele ispagetti ithi yadla kujobuluke ngathi ziyikelemu ukubheke phezulu awuyini lena maqoqo hlala uzojwayela ithi hamba kuyawa shavujeqe asithani amen anibana kuthandaza ifika indoda iphuma emsebenzini umfazi uyothandaza ihlale ize yome esofeni ifunde iphepha umfazi uyathandaza angithi manje into abasezineyingozi enithandaze bakamelweni ilokhizwa nje ithi squib usayivitoza ngeyilimi so teach go top the boy stay ay hamba phakela indoda wena amen ophomola noma bonakasuqale emva kwalemvuselelo hamba uyokondla indoda uzobuya lapha salafina no salalo ngoba laba basemajaldini bayifutha ngedogs meat ithi kunoma ngiye lapha masibanibani ngiyolapha angiye jaldini zinengabe izinto ezenza nibaleke lwamadoda isipepe isisu finish isipepe nani into nje balekisa indoda ukuyikhonkotha ukuyilambisa wena babuyadla namhlanje nangizilile mawuzilile ngenaphi indoda amen uyazi kwathi emva kwale nkonzo shaya imoto ngizule ngolana ekhaya glory to Jesus awufundi jwayelana nebhodwe emzalwane jwayelana nebhodwe indoda yakhe yoqabuka isitambu womngani wayo ifica umngane umfazi womngane epheka isitambu idle sengathi indasa isuthe sengathi izinyane lemvu iqabuka isitambu ngoba kwayo asiphekwa uyalazi indasa uyalazi izinyane lemvu malisuthi selithenje ucaca ukuthi idla into eyiqabukayo mayidla lesisitambi idla loluphuthu kwamngane
wayishaya kanje uma idombolo sebafika umakoti uthenga ama rolls ufundile umakoti uyabudget 35 kg kuthiwe nkosemsise zifika i15 likhona zifika i15 bakithi likhona thina masingena siphuziswa i-esto bese sihoshela amabhiskiti amabili bese thandaza futhi lo mangaqedi athi Nkosi ubusise lokhu kudla osibusise ngakho phakathi kwekhaya usibusise bize kube phakathi ungajabula wena ekhaya lakho kugcwala i-esto namabhiskiti kuze kube phakathi Njalo nje kule ndaba yakho ayikho ngempela nje uyabona lo mthandazo wakho Nkosi usisa lesisipho kanti wena lapha kwakho nje niphiwe i-esto lokho kuthi qwa udayi iglasi yonke hayi bazalwane haleluya elibona bazamthanda hamba kuyobodla ini mayivela phakathi kwamanye amadoda bona kade uganiwe lo muntu uganiwe lo muntu into eyenza futhi umamezala wakho angaphumi emshadweni wakho yilo leligciwane lokulambisa umntanakhe athi nje umntanami wayemuhle kabe engakathathi lo doti walelivi angisho udoti wokulahla ngisho udoti engakathathi lo doti lo umntanami wayifithi kabi umntanami uphelele emehlweni nje kanti ugana umfazi osaba ibhodwe amen asilalele mboma abanye bathe yami siyalithanda nje rice umuntu udla adle bazalwane ukudla kungene emzimbeni sisimandaba uvelelwe ke ngoba uzomcela msuli igama adle bese ukudla kugcwala ndodakazi emzimbeni ubone sehlisa isikali kanti wenziwa ukuthi manje ukudla emzimbeni hayi eswini sekugcwele usuyamphakela nerice adle abonke kanti qala ma ungidlisa irice elala ubezokutshela athi kuze kwasa ugijima ikeleme eswini zithi ixoshi inhlamvu zancibilika zaphenduka amanzi haleluya haleluya okunye bazalwane manipheka anibothandaza kakhulu nineni noJesu ukudla kuveza inhliziyo yomuntu khona singisalukaze ngangisebenza naso kuwe sakwaZulu kuundaba ezitha sesigugile sasinamabela ngaka sicamele phezulu kwamabelaso sithi wehiyaya sikhuluma noJesu sithi wehiyaya sithi wathasi manje lamantombazane engisebenza nawo aphume emadodeni bazalwane asesindisiwe anoyisebe ingane asesindisiwe kodwa manje ke enye ke isilethi breakfast yenza ushatini katamatisi yabulalela amaqanda phakathi hayi esinye seyishebo lesa ikintempi kusho ukuthi kwasekuba imeans egg yabo kanti manje le ntombazane ipheke kanti iphuphe ebusuku iphupha ivakashele ubaba wengane iyavuka nje kade ivakashele ubaba wengane ephusheni ichofoza amaqanda yathi mayithi iplate phambi kwalogogo wathi hayitha wehiyaya wathi awuzwe la ntombi yami ozala wahlala wathi yini lokho kudla kwakho kube nje uphuphe
kwadinga ikhuluma iqiniso. Yathi khona mina gogo iphuphe kuvakasha ubaba wengane. Wenza walala nami. Yini ungavukanga wayihlambulula? Bhala manje leli plate lakho lifana nalento esiyilahla ngale. Malithi nje menzi uqhamuka lokhu kungcola. Isho ukuthi kubalulekile bazalwane ukuthi mawuphekela abantu ukudla inhliziyo ibe mhlophe. 1. Okwesibili, pheka kahle. Noma upheka iklabishi lakho nje. Umuntu alidla zaqede kungathi ngizohlangana nenyama azasutha. Adlukhale wakho amazambane alokhethi ngizohlangana nenyama mhlawumbe iqatha ngizolithola seqeda kanti alikho. Ishebo samazambane plus uJesu. Ngoba my Jesus is a man of all forms. Uma upheka uchef okufundisa ukupheka. Abantu bathi ubaba ke nje ngeke azadle makupheka iklabishi. Ngiyakuxoxela othi akahamba ayodlela kagogo umalanga eplazini. Uyocinga inyawo. Azaqede. Agcina khohle ukuthi inyama ibingekho. Musupheka into evuza amanzi. Nani boma abadala checkani izinto ukuthi zenzeka kanjani komakoti. Kebabize nje niye ukuyobathandazisa abaqothuka amadolo. Uvela mangakwazi ukupheka uphuthu wena. Woza sikhombise. Ngoba nathandaza athi stop. Uthoi kodwa mawuhlala uphuthu uyinkinga noskepkep wakho. Banaka abantu abadala. Ubani ongakwazi ukwenza istampu la emandleni akofika kwami ngomgqibelo ngoba kuphele sona. Ubani ohlulwa inyama yangaphakathi. Woza sizobe siyiphekile. Woza. Uhambe nje gogo uyolala kwamakoti. Mawubona ukuthi angithi iphela malihamba lithi bese lithini. Lihlola izimo ikokoloshi nje. Nawe gogo musuye seba abantu abadala enkonzweni. Yini umsebenzi wakho? Nazingane zilwa. Nazingane kade nishadisa nathola blanket. Nayindoda izandla. Hayi khona sihlezi kahle. Kunjalo nje mganweni wemntanami. Check ukuthi yini le. Umbuze nje nangalokho ukuthi wazacaka ngaka mntanami umkhwenyana wakho. Yini ayidlayo? Mayigula phela hamsa ubeka izandla. Hallelujah. Awusekhona kubazalwane. Awusekhona kubakithi. Asambeni siyokondla Kona mhlanga inkosi ithi ngiphindele esigungwini. Ngifika amadodeni ungasawaboni. Mayizile ukudla izilele. Kodwa nje musukuba necala lendoda ephephukayo. Ngoba ngeke izingene ekhishi. Hallelujah. Kufana nezingane zabafana bazalwane. Ungafica intombazane ekhaya ejwayele ukupheka isidika nje. Ubobhuti. Yini? Isidika nje. Mayipheka inyama iyathosa inyula iqatha. Iphinde mayisizofaka amazambane inyula iqatha. Iphinde mayisizofaka isobho inyula iqatha. Futhi mayiphaka yona iyangimaka iplate layo ikubeke khoneni. Iqala ishaya amaqatha ngaphansi. Isifaka ipapa ngaphezulu. Nojwayele ukupheka ekhaya kuyisiqinqini njengami
futhi uma wakho ukuthi makupheke wena nje amaqatha azojayiva ebhodweni. Hayi ngiyaxoxela ngisho wena. Azojayiva ebhodweni. Uzube nemvinyo entanyeni. Abafana bakini bavela iphanga ngaphandle. Usho kuyalandwa kulomuzi. Kodwa ukudla kuyathengwa. Kuphelele intombazane nje izazi yona nje. Ayibazi abanye. Makuphekwa inkukhu iphakelwe uyisimba. Yona idlinjayi. Uthi ube neke ngempela pheladle akadli mayingalitholanga itayi. Uya eFazland. Ifana nawe nje ephakele obaba imbaba yena edla amathanga einkukhu ufica indoda kusoma ichobo ubambu lesi sidika sidla ithanga sizosikhohle nokuthi somuntu wesifazane sihlale si manje ke lo sisi wayejwayele ukuthi mayipheka inkukhu kubo abesenyula umqala awuthwishile kahle ungasemnyama adla amathanjana la awalahle abese mayisephaka ke kodwa umqala usekho washada ngoba ngiyakutshela wena ngeke ngukhotha umuntu wami ungasebenzi wagana umuntu nje insizwe ebikahle nje yamshaya ngamaringi emali agcwala isandla elokhe inwe yes mina bengingasilinde izolunga ngempela bengikezi kusiyami wamgqibelo kwayisonto ngomsombuluko isalukazi sathi letha umakoti ekhishini safika isalukazi sathi mntanami lo muzi ufana nowakini leli khishi lifana nelakini amabhodo afana nawakini iphunu nokugoqoza kufana nokwakini lalela ke ntombi namhlanje sipheka inkukhu wayeseyincinze yedwa ukuthi uzolunga sipheka inkukhu ke ntombi namhlanje lalela ke kodwa ubaba ke hayi indoda yakhe uyise lensonzo somodevu uthi nje umakoti abantu kuyafiwa lapha udla mntanami iqolo lihlangene nethanga mntanami ujika ngomlenze uyabona ukuthi inkukhu icisho yonke uyihlo udla iqolo mntanami siyafundisa isalukazi ngokwanga ekhaya ke manje nethanga kujika nomlenze mntanami bese ubeka ngaphezulu koti umqala phela akapheki awunasheshe namlahla bakithi manje usupheka ke nophuthu mntanami uyahlanganisa njengakini nje uyabona nje ohlala uzula la emgwaqeni makupheke wena ukudla kuyasha asithena ngco makupheke nje wena kuze kushuka intuthu ehlaza ulibele isali namahlongandlebe manje apheka kumakoti ehlahla inkukhu kuthiwe iqolo akuhlukani nethanga nomlenze wanele wayifaka nje eziko yezwana noanyanisi wayiphendula yathi thothombana umqala ke lapho usuredi akithi nyamana yomqala ilula amathambo enini wavuka into yakubo wawujoja wama nawo namaringa akhe ukhohle uthi kuthiwe
acaba amathanjana lo walahla lapho. Wathi ugogo mazithi 7 koti sesiyaphaka ke mntana. Njengakini nje. Ingabe njengoba ugcwele umgwaqo nje ulandela abafana ukhisimusi. Yona nto yoyiphaka lapha la yogana khona. Uyophaka abafana. Manje waphaka cha shemu wabeka kahle iqolo alihlukananga nento yalo. Kodwa umahluko umqala ukho. Wasephakela umyeni wakhe ithanga la waphakela uninazala umlenze nephiko. Kodwa wabona ukuthi uphatheke kabi ngoba itayi akayithula. Waseyahambisa njobe tsheliwe wabeka wasesukuma ugogo wathi bengicela isigananda sisondele nasetafuleni uqoto usebekile lezi iqhegu abanye njalo bathi ngichitha isikhathi lezi iqhegu lahlala khona sahlala isalukwazi la sabuka ikhehla ikhehla labuka isalukwazi ikhehla labuka iplate Lord amen scananda izitho zami ayiphelele la amadevu eqhegu aphuma azintsatsa njengofundament izitho zami ayiphelele la mana scananda kungenza ukuthi uqondo ukhohliwe wekoti umqala ubeke suswini mntanami phuthuma athi makoti ushoni mo sheshisa umqala Kosam umqala mo nasekhaya it was my favorite sathi salukazi yena favorite yena soswe anithi salukazi sazi ukuthi yini favorite uthi nothothe loganela uzokweba inkomo umqala nasekhaya nje it was my favorite god ma sithi salukazi yes yena favorite beke soswe sosweni alelanga bazalwane sesofundile uphila abagulayo ukhululwa izibopho zobumnyama namhlanje kube nosuku oluhle nje la endlini bebebeka izitulo beyithe ngitshela amazulu ukuthi la lezi izitulo zilaba abantu abazohlala la ozongena nje lapha ngomnyango enesifo esingalapheki aphile lapha aphile nje lapha ngoba namhlanje usuku lokukhululwa usuku lwe-breakthrough ey'ntweni ebeziyinkanankana yeminyaka uzothatha impendulo yakho nje ngokukholwa nje awuzufaka 1,000 rand awuzuqaka lutho emoyeni uzothatha ngokukholwa ngoba ifaith isandla sokwamukela izinto zasezulwini glory to Jesus ayeka manje indaba ze-favorite kodwa usiza wena funda ukuwashela obhuti bakho funda ukubakhonza ngoba la uyakhona nomendo uyawuthanda futhi uphuphutha nangomzimba ucinga wona nje awulungise lezi zinto haleluya angibonge igama lenkosi ngicela ke sithandaze bazalwane abasikhathelele besiya da sikhamathelanda labashanda glory to Jesus mighty God hallelujah
from verse number 7. 1 John chapter 3 from verse number 7. Mark chapter 5. Marko isahluko sesihlanu. 1 John uJohn oqala isahluko sesithathu